liphelile liyekele madonsela yasa kama lakhe lisho madonsela laduma madonsela bafitsi ayi usengihlula umadonsela kwenzakalani anyawazi amadumana walala amadumana showcase igama lakhe lisho umadonsela ndoda hayi abakuthi yapeta sana yapeta lentwana le hey nangu umadonsela bafitsi hey nangu uyadonsa yayibona lento engishoyo lentwana iyanya lentwana lena mara yazi kwenzakalani manje asikhuluma okuningi sijayiva ngathi asinayinkinga ngathi asinayiproblem ngathi asinayinkinga ya danko bafethu danko I'll give that jersey number 10, bafethu I believe what you
the blind. So Jaiva ngathi asina inkinga kulo December into engifuna ukuyisho Jaiva ngathi asina inkinga muhle ngathi akana problem kanti hey inkinga elapho Angisukhali khumalo man it's killer hayi wena killer wama film man man nako phakama la wrong man Jaiva ngathi asina inkinga kulo December atasina inkinga obvious bafethu kwenzakalani abanye bafuna ama pick and choose abanye bafuna ama summer song anabezela sodlala khona manje angeke anabezela bazojaiva ngathi kunabana inkinga nabo vele sijave sisodwa angeke Ngiyakutshela bathi ukuphuzuma hayi khona ichomi yaza ichomi nqamalana letena amakhanda amabili as in drop something before the ends nya drop abafitha choose bafitha kwazoyimamela la siyakhona ngihlale ngingadrop obvious standard procedure nje kwamanje sijaiva ngathi asina inkinga noba futhi yazi mele nyegegini manje ngizoba late ningenza ngibe late kahle yazi ngathi ngingadlala nje mara ngilate lapha Midrand Phyllis Midrand ngo-12 set time 12 bafethu so like I have to leave now uthini uScott mina ngithi asiyodlala sibone ngimfuna efieldini amakhuluma ibhola ngaphetha ngimfuna egroundini sibambane izindala zombili sibone ukuthi kwenzakala sibonakala kubonakala ayibayaduma yonke namhlanje mfana sibathatha ngale pick and choose first ayibheke la pick and choose uthathe mfana ngeke bayaduma mfana ungabacoleli asiye mfana sikhatha phanda kumele sami mfana usahleli bheka ingoma ndoda no man relate njalo ingoma fast man now 5 minutes nyana seyenza relate njalo kumele siye A1 ngisho A1 pick and choose ngifuna yipi hayi mina nyala mina kumele sihambe manje sihamba man le ndoda isafuna esidlala ingoma ngizobatshela lapha ukuthi hey siyaza man okay kumele ba comment ingoma maybe ngizoyidlala commentani ke ingoma enifunayo A1 ingoma A1 enifunayo ngizoyidlala mangabona ngama comment I play Oskido, Oskambo, I see you, my brother. Opumnandi, lapho, opumnandi. Nje Oskido bafethu. Bathi bafuna yiphi? Nifuna yiphi ke? Abayakhala mntanga bafuna le. Yabo le 8 minutes ngibanikeza yona. Yeyeni le 8 minutes.
yeni the 8 minutes. Baze bafuna ihit mina engiyithembile. Yo. Ayindaba mina engiyithembile man. Yo. Bafuna album. Yes, album man. Yes. Yes. Bafuna mina ngiyithembile. Abafuna mina engiyithembile. Ngiyacabanga uzithembe zonke. Mina ngizithembe zonke mina. Mina ngizithembe zonke mfana. Funa ukusha amabray. Nuku anyanisi. Amabray. Balls. Hey. No, you live lapho. Hey. Ayibadili. Bathi wale balls man. Hey. Ayibadili. Bathi Quentin bamrafazile. Ngiyakutshela. Yo, abantu bafuna ishela Nkosi yami. Sikhuluma exclusive. Ishela mele istream. Mamele, mangafuna ukuyimamela bekezela sodlala khona ngo12. Nje kuphela. Serious uzojiva ngathi awuna inkinga njengathi. Nomfundo mo Quentin, pick and choose. Mina ngisazi. Ngisazi macala. Repeat. Okanye semabrayini. Angathi semabrayini. Manje vele kunokuyanyanisi. Abanye bathi pick and choose. Fanele ngoma sikaka ikhiphi nena mele siyikhiphe. I pick and choose shit. Ngifake ke. Pick and choose ne. Yeah, pick and choose. Mfana dlala ingoma mfana dlala mfana. Mawothi ngifuna pick and choose. Mfana mele siyikhiphe le ngoma le shit. Abona mayo sayazi manje ukuthi kuphi. Qalile imali idala zakho kuseva ukuthi linyora ###13 ikhohliwe manje ukuthi ibhalweni mara ngathi bafuna ama-Brian mfana hayi bafuna ama-Brian ngibona okay shanga ama half mina siphume manje yabo mali lento ayisabulanga manje emothi ngixpothele ngoma le fast le bafuna ama-Brian mfana bafuna ama-Brian bathi pick and choose. Pick and choose or amapiyisa amasong khethani bafethu yini mele nikhethe kule 2 sicala ngayiphi no dlala one hayi ukuthi sicala ngayiphi ngafafu ngiyacela mfana bafethu ngabona manje umuntu nje mina ngimazi mina ngimthathaphi hayi dlala ngamafafu nta khila wamafilimu yahlupha le ntwana yangihlupha bafethu mele ngizomthatha yangihlupha le awu nina nifuna ukumamela ingoma ezisha alisho bafethu mangabe ngene ngilwele ayina flop yangihlupha le out bafethu umadonsele number uyatoda kumele ngiphelile ifana kathubani usiyacela namazi siyacela Debek usiyacela kusha mabrai I said deep but I like the car kusha mabrai uzwa achi kusha mabrai kase sama manje kusha mabrai nyame wosiwe emapantuleni it's a summer song ay setu manje uzwa ila maklasi ay emapantuleni kusha mabrai peki ayanisa mabikini kwete labo sisuka lapini pali basikumi ama Benjamins kama shkombi I chest out itamelilanga anabona balanga chest out itamelilanga anabona malanga kusha mabrai peki ayanisa mabikini kwete labo sisuka lapini pali basikumi ama Benjamins kama shkombi I chest out itamelilanga
anabona malanga checked out sitamelilanga anabona malanga You are my slide, you are my slide you are my short, you are my short Yashisa mama, Yashisa buhot, Yashisa buhot you are my slide, you are my slide you are my short, you are my short Yashisa buhot, Yashisa buhot Yashisa buhot, Yashisa man you are my slide, you are my short Yashisa buhot, Yashisa buhot Yashisa buhot, you are my slide, you are my slide you are my shit. It's summer, it's a summer song. I done a man, does it? It's summer, it's a summer song. I done a man, does it? It's summer, it's a summer song. I done a man, does it? It's summer, it's summer. Plug the keys. Sit by the switch, shiving the hits. Take a word back, shady face. You know, legit, not the face. And it's a papa. We have a point of his in Yanaya. Yeah, what you in the book, she's a yam. But soon they will show what I walk. Sit plug the keys. Sit by the switch, shiving the hits. Take a word back, shady face. You know, legit, not the face. And it's a papa. We have a point of his in Yanaya. It's a summer song. I can't have a man take Yashisa. It's a summer song. I can't have a man take Kushama bright, make it iron, summer bikini, twelve la bossy, sutra, la pari pasi prumi. I'm a Benjamin, squama stumbi. I just out it's a melilanga. And I want no malanga. Just out it's a melilanga. And I want no malanga. You are my slide, You are my slide. you are my short, You are my short. Yashisa buhot, Yashisa buhot, Yashisa buhot. you are my slide, You are my slide. you are my short, You are my short. Yashisa buhot, Yashisa buhot. Yashisa buhot, Yashisa man. you are my slide, you are my slide, you are my short, Yashisa buhot, Yashisa buhot, you are my slide, I said you are my shit. No, bafethu singihambeni mase ngilate kamampela no singihambeni bafethu. Noma ngasithatha ngePikachu ngeintro kuphela. Sacela intro sihamba. Sihamba manawo. Yabona mawucalile. Intro kuphela, intro ke. Late mfana slate. Yaphethe. Yabo yaphethe. Usenzisana mfana lo. Mina ngizoyithatha le ntwana nje yaphethe. Ay! Go! Ayike nje. Embade. Ngathi ngiyakuwedi. Ay! Ngathi ngiphethe umadluzu la eceleni. Hayi.
sengayona ngisho nethandami. Pick and choose, akekho umuntu la ongithithele show mina nomngani wami. Akanamahlobo. Pick and choose, akekho umuntu ongishiye ngimlindile endabeni. Pick and choose, akekho umuntu uvala ifoni mangimbona isolo. Waya malifoni ka. Pick and choose, akekho umuntu namangakhala namangadabuka umtholo yanyisa. Hey, namangakhala namangadabuka umtholo yanyisa. Hayi ba. Namangakhala namangadabuka umtholo yanyisa. Hey. Namangakhala namangadabuka umtholo yanyisa. Hayi ma. Pick and choose, akekho umuntu ongithithele show mina nomngani wami. Pick and choose, akekho umuntu ongishiye ngimlindile endabeni. Pick and choose, akekho umuntu wakhala nyonini. Angisamthola uMaqonda noma sekuqonda kuba umzuzwana nje. Lona bengimthandana usethathiwe ubuye sengayona ngisho netype yami. Pick and choose la Akekho umuntu. Hayi ma. Yebo. Pick and choose la. Akekho umuntu la. kwakhala nyonini. Angisamthola uMaqonda noma sekuqonda kuba umzuzwana nje. Lona bengimthandana usethathiwe ubuye sengayona ngisho netype yami. Pick and choose, akekho umuntu namangakhala namangadabuka umtholo yanyisa. Namangakhala namangadabuka umtholo yanyisa. No man, late ngamampela Sharp nyahamba. guys, hayi akufani. Uyenzile into right. Thank you. No, so iceda bafethu. Good night, guys. In the meantime, share stream win, share. Danko bafethu.